kulandela ukubulawa ngesihluku kaTshegofatso Pule. Sikubuzile mbukeli ukuthi yini ngempela lena eyenza amadoda ukuthi ehluleke ukubekezelela abantu besifazane aze agcine ngokubabulala. Uphendule kanje. Cha, kubulwane nje kulamadoda abulala abantu. Ngoba sonke sikhona nje. Sinabo abantu esithandana nabo. Kuyenzeka siphazamisane nangokwembono. Siphazamisane kodwa asikho isidingo sokuthi sifinyelele ekuthenini umshaye noma umbulale. Umsakazo into edala zonke le inkinga lezi kubantu besilisa abathola sebebulala abantu besifazane. Ngibona ukuthi mina isikhathi esiningi kuyaye kube incindezi thina abantu besilisa esiba nayo. Thola ukuthi ekhaya kufanele ukuthi ube yona yonke into ibinhloko kumuntu wakho, umsupport ngayo yonke indlela ngesimo sezimali. Kohlakalo yona into kubonakala uba igcwele kwelizwe. Ngase umuntu owenze lo nto leyo agwetywe isigwebo esiqatha, isikhiya siphoswe ngapha elwandle. Kumasilizi ubulala abantu ababini. Iwesu umuntu okhulelwe emsasazi ngabantu ababini abo.